ngikulinde hayi ngisakhona eshe mabhungu kuye kwenzeka kwesinye isikhathi uthola simple uthola imbiza usiyachatha ufuna imbiza ukuthi uzuze uyinkunzi ekamereni futhi lo mbiza la ayikusiza mhlawumbe kwesikhathi uzothatha ngisho nezikhuthazi uthi uyazama phela ukuthi usizakale ekamereni kungenzeki lutho. So nansi into eyenzakalayo la. Into eyenzakalayo uma unelonda ngaphakathi mhlambe before uke waba ne drop waba ne drop into izinto ezizifo zocansi zangalapheka kahle. So noma ngabe uthola into ezokwazi ukusiza efana nembiza noma efana namaphilisi kuthatha isikhathi ukuthi lonto ingakusiza. So le mbiza ke le engiyiphethe ishaya izifo ezingaphakathi epipini, izifo efana nama drop, ungcola, ya clean nesinye na yonke nje lento le edala ukuthi induku ikhophoze. Le mbiza le iclean lozo zinto ezikanjalo. So ibhodlela lakhona lu-R300. Ichathwa kanjani na? Uqala uyifaka ngaphambili emthondweni ngaphambili. Ngochathelo loncane. Uma uyikala ngekota yeniphu. Shushu uzothatha iniphu njobe iniphu nje u-12 ml, which means wena uzokala ngo-50 ml. Shushu uzokala ka-4. Uchathe ngayo. Uqala uyifaka ngaphambili uthi ngaphambili emthondweni uyibambe musu uyifaka ngemuva. Uyichatheke ke musu uyayibamba ke. Emva lokho after nje 3 days uzowuza umehluko. Noma ngabe yiphi imbiza ezokunikeza wona ukuthi chatha ngayo izosebenza ngoba yini usuka sulaphekile. So le mbiza le ishaya izifo ezikanjani noma ngabe une drop noma ngabe unani eyisifo edala ukuthi nene induku ibe nezinkinga. Ilonda engaphathi epipini yonke indawo engaphambili nje le mbiza le ilapha izinto ezikanjalo. Ngiyatholakala kule number lo le 065 629 5372. Siyaposa eCheckers kaPep siyaposela mhlawumbe musetuzana around la iTheku noma mhlawumbe around la iSiphingo siyakwazi ukuthi sikudeliverele and then usifonele isihlangana. R300 ibhodlela. Imizi yobaba madoda yakheke. Sakha imizi la. Isakhamuzi lesi siyakha imizi.